Ungixabezwe ngesamba sika 20,000 umgijimi oneminyaka engu-81 owozalo ubambe elikhulu kwiqhaza nokuveza ikhono elisha ngenkathi yabonakala kumjaho we-Congress Marathon. Nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel uMkhanyakude TV. Ungqongqoshe wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal uDr Ntuthuko Mahlaba ungixabeze umgijimi kwi-Congress Marathon uNomzane Mosehla ngo-20,000 wey'ngane zakwethu. Ngenkathi eqeda ukugijima ke wengane zakwethu uMosehla ona 81 odabuka eLimpopo wephule irecord ukuba ngumgijimi omdala kunabo bonke ke wengane zakwethu. Kanti ke ozalo ke laphana unyawo ke opresente indawo yakubo laphana eManguza la adabuka khona esimazi kakhulu ke laphana nasemsakazweni Imbokodo FM. Ube ibambe elikhulu ke iqhaza nokuveza ikhono elisha ngenkathi ebonakala ke kulowa mjaho. Naye ugijime wayoyibongela ke laphana enkundleni yokuxhumana uFacebook washo ukuthi uyabonga abantu abamsupportile ke bamnikeza nothando kulowa mjaho ongekho lula ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mthathu ngenza mina yeye ngoba mina ngifanga isandla sakho yazenza umsebethukile bo wathi maphule mina ngabe ngaphola kanjena yazenza umsebethukile bo wathi maphule mina ngabe ngaphola kanjena mina ngifisa ukwazi uthi sabonani wemthathu mina ngifisa